Welcome to Easy Tandani, where the heart meets honesty. We are still in the beautiful city of Durban at the Royal Palm Hotel. Today we have couples who are ready to share their deepest secrets and hidden challenges in front of you, Babugeli Emakaya, while seeking guidance and resolution. Come with me. Sanibonani, Izithandani show. Igama lami ngiwuNosihle wakwaMdlalose. Ngizela ekhaya ngoba ngifisa bengisize odabeni elungikhungathile iminyaka eyisihlanu yonke. Ngikhungathele udaba awulisigaxa. Lona lunzima kodwa ke ngethemba lokuthi bengangenelela bekwazi ukungisiza. Ngiyathemba ukuthi lizolunga. Sawubona sisinjani? Ngiyaphila sisunjani? Sikhona igama uNosihle Mdlalose, right? Yebo kusisi. Siyabonga ukuthi usibhalele la ekhaya ohlelweni lwethu Izithandani. Ngodaba lapho mhlambe ungaqala nje ulandise ababukeli emakhaya abangayifundanga incwadi abangazi ukuthi uzeleni la ucele usizo lwani. Yo sisi. Kunzima. Kodwa ke babukele emakhaya. Igama lami uNosihle wakwaMdlalose. Into engenze ngabhalela Izithandani ukuthi ayathi ama-2000 isigaxa. Ngidliwa uNembeza usungidle isikhathi eside sengiphilile nale mfihlo le. And kunzima manje sengiyehluleka nami. Babukele nginomntwana. Umntwana wami una 4 years manje. And mina ngiwumuntu oselotsholwe. Umntana lo wondliwe umyeni wami lo omlobolile yonke leminyaka ewevuka nathi. Kunzima. Kodwa namhlanje ngoba sengike ngasho ukuthi nginesigaxa, namhlanje kumele ngizomazisa ukuthi umntwana akuyena owakhe. Khona kunzima, ngiyamthanda futhi angifuni ukulahlekelwa nguye. But at the end of the day, iqiniso kwamele ngilikhulume. Noma ngingathiwa sisi ngiyashona namhlanje, ingane yami ingabi umuntu ongazazi ukuthi imephi yabo. Alright, singiyakuzwa, just to get clarity ukuze nababukeli emakhaya bayizwe kahle indaba bayilandele kahle futhi usisi ushadile. Ngakashadi sisi. Ulotsholiwe. Sengilotsholiwe ngiqediwe nje. Okay, umkhwenyana wakho usuneminyaka emingaki umazi? Siqale Nkosi yami umhlongo wami. Sineminyaka ewu7 manje. Okay. And sineminyaka ewu7 sindawonye. Ewu2 nje saseyijolela awukowesithathu ke. Ngase ngiyamitha vele khona sisajola sinjalo. Ngokuthi ke indoda ekholelwa kakhulu emasikweni yabo ezintweni zesiZulu. Wazama ukugqiba ihlazo. Wahlawula ingane ngoba phela umuzi wendoda vele uyagezwa. Oyenye indoda nje angeke ungene esibayeni senye indoda ugqekeze ukushiye kanjalo. Wawugeza kumuzi wase elobola ke. Sengilotsholiwe nje kwembeswa kwaqedwa sekushoda usuku lomshado. Alright, so umkhwenyana wakho lo osumazi iminyaka ewu7 ninengane ena 3 years old. Ingane ena 4. Ena 4 years. Ufuna ukuzombekela ukuthi umntwana lo ona 4 years akusiyo wakhe. Yebo sisi kunjalo. Alright sisi, no siyakuzwa. Sizomfuna umkhwenyana wakho simthole simlethe la uzokhuluma naye wena umchazele kabanzi ngalolu daba sithembe mhlawumbe ukuthi into yeni izolunga. Mhlawumbe isiphi isixazululo osilindele entweni kanje? Isixazululo ngiyathanda ngoba sengichazile sisi ukuthi sekusele usuku lomshado manje. So angifuni ukuthi ngize ngingene emshadweni yabo. Ngingene because kuyafana nokuthi mase ngishadile ngiqala impilo entsha yabo. So angithandi ukuthi ngingene nezimfihlo. Already imfihlo sengiphilile nayo iminyaka eminingi. So angithandi ukuthi ngize ngingene nayo emshadweni. Ngimele ngimtshele manje uSoyeng wasewami bakithi ukuze sizoqala nje on a clean slate. Angifuni kodwa futhi ukulahlekelwa we at the same time.
Alright sisi ngiyakuzwa. Nizwele babukele emakhaya ucela usizo ufuna simlandele emkhwenyana wakhe azokhuluma naye ambikele ukuthi ingane le abanayo ndawonye azi ukuthi eyakhe akusiyo eyakhe ekamfowabo. Asazi ukuthi kuzohamba kanjani uzozwa kanjani umkhwenyana wakhe ngalolu daba ngoba indawo ithanda ukuthi isinde ibe bucaye kodwa ke sizomlanda sikhulume nabo. Igama lami ngubheki ngwakamhlongo ngizelana kwizithandani ngibizwe uMaka Amahle uma wengane yami angazi ukuthi ungibizeleni kodwa ngiyacabanga ukuthi izinto ezinhle ngoba nakhe ngibhalele ko izithandani so ngisazobona khona ukuthi kwenzakalani. Nasihle ninjani? Ngiyaphila tata unjani? Siyaphila siyakwamukela uhlelweni lethu izithandani. Siyajabula ukuthi uphinde ubuye futhi namhlanje njengoba sasikhulumile nawe phambilini. Yebo dadewethu ngiyajabula nami ukubuya namhlanje. Uzizwa unjani? Ngithukile, I feel uncomfortable but ke ngizothini? Kwamele ukuthi ngiphumele obala. Ngiyakuzwa. Bhuti sawubona njani? Yebo sisi unjani? Ngiyaphila ubhuti bani igama wazana kanjani nosisi lo umlethela ekhaya namhlanje ucabanga ukuthi uzeleni la namhlanje? Igama ngubheki wakamhlongo. Usisi lo mbiza ngosisi uMaka Amahle uma wengane zami. Sazana nje ngakho ukuthi uma umntanami sesinesikhathi naye sizama ukwakha ubudlelwane obusahamba kahle ke kuze kube manje. Ngingakwazi ke ile surprise akangishaye ngayo ngingiletha la. Kodwa nginakho ukuyitshena ukuthi mhlawumbe into enhle ngoba uthemesha ukuthi izithandani njengoba sithandana ngayitshena ukuthi into enhle angazi ke kodwa sengizozwa kuye. Alukho lubi wena bhuti nje ongalibeka ngomdlelwane benu konke kuhamba kahle? Hayi kwayisho le ngoma impela konke kuhamba kahle. Ngiyakuzwa bhuti ngiyakuzwa. Nosihle sisi nangu baba kwakho uthi ujabule uma wengane zakhe alukho lubi alwaziyo njengoba nila namhlanje niqhubha kahle niphusha kahle simlethele la ekhaya njengoba ucelile ukuthi sikusize ukuthi uzobeka udaba kuyena ukhulume naye usekhona indime yakho. Yebo ba Amahle. Mamdlalosi. Hey sithandwa sami. Engifuna ukwazi kukho konke engingakaqala ukukhuluma. Ngiyakuthanda. Uyazi uthandwa yimina manyanda wami. Ngiyakuthanda Khulamini and ngifisa ukuthi siqhubekele phambili ngeinhlelo zethu zomshado. Kukho konke engizokusho ngicela kungabe bikho kuzoshintsha kuloko. Wase ubuke ku serious. Ngabe kwenze njani? Baba. Nginemfihlo. Esengikufihlele yona yonke leminyaka. Amahle njengoba umazi ingane yethu baba. Awumunga akaqhubeki. Wesisi uthe ubani wena? Ngozama mina bhuti igama. Ngicela ungithathele labo doti bakho. Bese ngitshena lamasimba angitshena wona lo ngoba ngazi lo doti akawusho ukuthi uthatha phi njengamanje. Ngazi ukuthi Amahle sebengene ngapho Amahle ungene ngaphi kule nto ongilethele wona la. Ungangilinda soye ngwase ngikhulume. Ungangilinda nje baba ngikhulume ngiqede lonke udaba lwami. Amahle ukuthi akhulume baba qede. Ungilethile la ngeke ngavuma. Kodwa kungenze ukuthi ungilethele amasimba la. Baba musukunyusa umoya. Ukuthi angaze ngibone userious kanje ngiyaqala ukubona uyilenhlobo namhlanje. Ngabe kukhona imfihlo enkulu ongifihlela yona? Baba ngicela ukukhuluma. Ngicela ukukhuluma sithandwa sami. Kuyacaca ukuthi impela icala masikhuluma bengithi sizoxoxa. Siyaxoxa baba kodwa mawuzothi siyakhuluma shothi icala. Baba Amahle akazalwa nguwe. Ngiyaxolisa myeni wami. Ngiyaxolisa sithandwa sami. Bengingekwazi ukuthi ngingene emshadweni nalemfihlo engaka. Cela ungixolele soye ngikwazi. Uyazi ukuthi Mamdlalosi angisuyena umuntu wama-prank. Ungangidlalisi ngaleyo ndlela ngeke usuku lwakho
ungihlelela ukuthi uzongenza le nto. Angidlali baba, ngiqinisile lokho engikushoyo. Uma ngabe uqinisileke ubani wena? Ngozama bhuti. Uzama uqeda kwenzani? Umsaphi lo? Bengicela bangenelele baba ngoba ngiyawazi umoya wakho ukuthi uyahluthuka. Bengicela bengenelele ngoba manje bengeke ngikwazi ukucela umndeni uzongithulela le nsambatheke engaka baba, kungihlulile ukuthula. Amahle besegula. Ebesegula amahle. Kwangiphoqa ukuthi kumele ngihlambuluke baba ukuze impilo kaAmahle izophuma engcupheni. Ngicela ungixolele baba kukho konke. Wezama. Uthini lo mngane wakho ningilethena la? Mhlambe uma ungazama ukwehlisa umoya sikutholela amanzi. Ngiyatholela uma amanzi bandla ukuze azokwazi ukuxoxa kahle udaba lwakhe achaze kabanzi ngoba ngiyacanga ukuthathele phezulu. Ngizwa nginawo amadlebe okulela lo doda angitshena wona. Ulithathele phezulu engakachazi kahle indaba yakhe engakezi nayo kahle ukuthi kahle kahle ufika kanjani la. Mhlawumbe nje uma wangehlisa umoya kancane sikutholela amanzi ukuze uzokwazi ukuqhubeka kahle nobaba akuzwe. Yo sis. Ngiphilile nalomuntu. Iminyaka isimningana impela. Ngoba bese ngeke ngasho ngaphambilini ukuthi sizoqala indlela entsha manje. Angikwazi ukuthi siliqale lolu hambe sesilithathile, angikwazi ukuthi ngize ngilihambisise ngiqhubeke nendlela ngamanga. Ngakho bengibacelile baba ukuthi bengenelele ukuze baba ngizokwazi ukuthi ngibeke lolu. Kusukela nini noma unenkinga ongilandela abantu nama-TV? Ngoba ngisho baba ukuthi ngicela wehlisa umoya. Yiphi inkinga esingakwazi ukuyikhuluma nawe mangabe kuwukuthi khona la singatholani khona kahle ngokomoya? Baba, okwenza ukuthi ngifonele izithandani ukuthi ngoba baba ngisakwazi ukuqhubeka nale mfihlo. Angisakwazi. Ngoba usathandani nami? Myeni wami angikwazi ukuthi Amahle lona kanjani? Ukuthi Amahle akusuye wami ukaba? Ngithembise myeni wami ukuthi awuzokunginyusela umoya. Ngeke nginyuse umoya ngisiyifeni mina ukaba Amahle. Okabhuti omncane. Baba ngiyaxolisa. Ubhuti omncane? Lo wamshiyela ibele. Umfowethu? Ngiyaxolisa Sibongosi, ngiyaxolisa. Unengane nomfowethu wena? Ngiyaxolisa. Sonke lesikhathi ngenza isilima nomfowethu. Okusho ukuthi mina mangisemsebenzini ngizama ukondla wena wondla umfowethu. Ngixolisa baba. Ngangaqondile ngiyakuthembisa. Yini engingayenzi le akayenza kangcono umfowethu? Akukho. Yini belimnandi lekamfowethu sonke lesikhathi? Bengingakwenzi kahle. Iphutha baba. Khona lami la lingafiki khona la kufika khona la. Iphutha baba lenzeka kanye. Iphutha lobufebe letwenzayo. Nguwe kodwa nawe baba. Ngenzeni? Baba uyabona nje. Nguwe baba. Owenza yonke lento le izifike la ikhona manje. Amagama akho. Ngisebenzela wena ukuzongitshela omasimba lawo. Baba. Wena usuthule nalomuntu wakhe nifike naye nizongitshela lo doti lo. Ngithule baba ngoba uyena ucela ukuzokhuluma nawe vele fanele ngithule njengoba ngikhuluma nobabili. Uyamsiza nje ubusuja uthuleke manje ngithi sefana uyangenelela. Uyalanda ulandela wena udaba nawe uyambuza imibuzo. Baba ngilalele. Ngilalele nawe. Ngilalele baba. Nguwe wenza ukuthi lento izifike la ikhona. Nguwe baba. Wahamba baba unyaka wonke ngingakwazi. Wawuthi ngenzeni? Idla ipapa ani baba? Idla ipapa baba. Engayilethi imali. Imali nginika yonke into. Ayinginelisi imali mina. Ayinginiki ithanda imali, ayinginiki lutho ngisho embedeni. Uwe baba. Uwena. Iphutha lami yebo. Kodwa ungitshethe umfethu ade kunelisa. Angisho baba ngiyasho ukuthi into yosuku olulodwa. Nguwe kodwa nje manje. Usuku olulodwa. Nguwe. Niqale nini lento nomfethu? Kwenzeka kanye. Ngishilo. Uyazi umfethu ukuthi ingane yakhe lengikhulisana. Akazi. Kanjani? Angazi Kodwa ngize. lalile nawe.
sasisebenzisa ijazi lomkhwenyana baba. Amahle Wasukhulelwa kanjani sisi? Amaphutha enzeka, iphutha lisemntwini sisi. Iphutha mina lisemntwini. nginalo iphutha. Ngoba lisemntwini iphutha Angeke sho ukwazi ukuthi baba ungahamba unyaka wonke. Sisi wangishiya unyaka wonke. Bese siye nakanaphutha. Kanjani? Sakhuluma nawe. Ngase ngizokuza sisi. Kunalezi zinto lezi igameke ezenzeka zezifo lezi engazazi zavimba kule minyaka le ngithe emithathu noma u4 edlule. Savimbeka ngabe ngisakwazi ukuza ngasekhaya ukuza kuye. Wena wathola ithuba lokuthi unike umfowethu elinoboya. Hayi ukuthi Ekameleni lami ngokwenza. hayi ukuthi ngathola ithuba ngalokho. Wenzani? Wena mawuhamba unyaka wonke ekhaya ushiye mina uthi ngenze njani mina? Ngoba wena osele lapha ekhaya uba umuntu ovusa umuzi wasekhaya kuwena. Mina ngizovusa umuzi ngoba Uvusa Amahle nokwethu. vele kungowakini ngiwuvusile umuzi. Baba nawe musuku ungibeka amacala angaka. Musuku ungibeka amacala angaka ngoba wuwo wangiholela kuyo yonke lento leni. Ukuze ngiyenze ziningi izinto engayibambe efonini yakho ukuthi ngoba angikaze ngize ngikubuze. Ngicela ukubuza sisi Nosihle, ngiyazwa ukuthi uyadalela ukuthi ninomfowabo kamkhwenyana wakho omncane nanikade niyisebenzisile i-protection, so isiqiniseko sokuthi ingane akusiyo eyamkhwenyana wakho eyakhe sivela nini, sivela kanjani uma uthi kwaba yinto yosuku olulodwa futhi kube ukuthi nanisebenzisa i-protection, sifika kanjani ekuthenini ingane eyakhe nokuthi kuze kube khona ingane? Wesisi. Yebo khona ngangisola ingane ukuthi ekabhuti omncane ngoba kunezinto bengiyibona enganeni ikhula nje. Naye komyeni wami mhlambe akanakanga ngokuthi vele abandawonye. So izinto vele noma engaba nazo Amahle ezifana nezikamfowabo ubaba omncane wakhe vele. Wagulu Amahle. Sike sahamba sayovakasha ekhaya nje ezinyangeni ezendlule no Amahle ngiyobona umama nami. Ayi mayegulu Amahle ngimtshela ubaba ethi ubaba angihambi ngiye kumuntu nengane ngoba ibisihlulekile ezibhedlela. Izibhedlela angizazi izibhedlela bese ngiyihambile ukuthi zingaki. Ngahamba ngaya kumuntu and abantu engibahambile ngoba lo oqala ngafika kuye wangitshela khona ukuthi angikhulumi ngani iqiniso ukuze impilo yengane isinde. Angikhuluma iqiniso ngoba impilo yengane yami isengcupheni. Ngathi unamanga ngoba vele abantu bamanga laba. Ngahamba ngaya kwenye inyanga nayo yangitshela the same story. Ngiyabona ukuthi sekumele ngibhodle mangihlambuluka ukuze impilo ngithanda kabi umntanami ukuthi sengingaze ngempela ngifune ukumosha impilo yomntanami, ngimosha ikusasa lomntanami ngenxa yamaphutha ami. Akumane kufe mina kunokuthi kufe umphefumulo ongenacala. Okusho ukuthi sonke lesikhathi maka Amahle kusukela esakhulela ungitshela ukuthi uthandisana ufunani into ongayifuni. Ngiwangivuka ngizamela wena ngikhulisa lengane, uyazi ukuthi ngikhulisa ingane kamfowethu. Ngiyachaza. Yebo, Ngiyachaza nje manje bengingazi. Kungazi la. Bengingazi. Ngikuthole izinyangeni ezandlule lokho. Nosihle sisi, I think i-clarity siyayidinga la nababukeli emakhaya mhlawumbe nabo bayafisa ukwazi ukuthi siyeza ukuthi ugcine ufike la khona ukhulelwa ingane kamfowabo omncane kamkhwenyana wakho, but sifika kanjani kulelo point lelo sokuthi usumithi-ke manje? Wakushela ubhuti noma uwe owafensa ubhuti la khona sekukhona ingane senilalile, sifika kanjani lapho? Hey dadewethu, into engingayitshela nina nababukeli emakhaya, ababukeli bezithandani. Late 2019 umyeni wami bengasabambeki nje, sepurukutsha ngapha sepurukutsha sokwensipho epurukutsha ngaze ngayisola ukuthi hawu kanti indoda yini manje yasingishintshela sesithandana iminyaka emingaka sekuyini ngempela. Ngelinye ilanga ke ngoba ubaba ubuye eyidlele ampontshwana. Ngelinye ilanga khohluyani ifoni yakhe ebhlukweni, kanti uyaye ifoni yakhe enze show ukuthi uyayifihla noma uyahamba uyoyibeka endlini enkulu ngoba akulula ukuthi ngihambe ngiyoyithatha lapho ebusuku futhi. Ayi efonini yakhe ngithola izithombe zakhe nomunye umuntu wesifazane, which means mina angikho enough for yena.
uyakwazi ukushutha nabanye abantu besifazane embhedeni benquni. Uyabo? And angikwazanga ukuthi ngitshele ngikhulume ngi-express ama-feelings ami ukuthi ngafila kanjani emva kwalokho. Angikaze ngimbuze yena. And o-anti angikwazi, o-anti ba-Amahle angikwazi ukukhuluma nabo because abangithandi. Abangifuni nje vele, they hate my guts. So nje angikwazanga ukuxoxa nabo. Kanti uyahamba, ngithola yonke lento leyo uyahamba yena ubuyela emsebenzini. Ngihlale ngibe stressed ngonde, yabona nje umuntu owakwazi ukuthi engiduduze uye ubhuti omncane. Duduze ngani? Baba cela simlinda aqede bandla. Ngiyacela. Uzolithola ithuba lokumbuza imibuzo. Ngilinde nje ayiqede indaba ukuze noma usubuza nawe ubuze into ephelele ehlangene. Ngokuthi ke dadewethu ngiyabonga. Ngokuthi ke nami ngiwumuntu. Ngase ngifuna mhlawumbe ukuthi ngiskip istress yabo. Kwagcina ke sekwenzeke lelo phutha lelo. Yebo khona ngibe nawo amanga ukuthi kwenzeka kanye kodwa nje yebo kwenzakala. Bengingazi ukuthi sengingaze kuhlala ingane ngalokho. And nobaba qede lo nyaka olandelayo ngiqeda ukuthola yonke lemfisho efonini yakhe yabo. Wahamba lo nyaka wonke. Uyakhumbula ngeCovid ukuthi izwe lalivaliwa ngithi. So akakwazanga ukubuya ngoba umuntu odrive ama-truck vele lavaleka izwe ele phesheya. Akakwazanga ukubuya kumina. Cabanga ukuthi bengisanda ukufound out. Yabonani bengisanda kufound out ngiyayidinga icomfort, so ubhuti wangicomforta. Wakucomforta naze nafika yaphi? Hey Hayi wena Amahle ungijwayela kabi. Angikujwayeli kodwa nawe baba Amahle. Lento yenzayo ukungijwayela kabi wena. Nawe unezakho ba Amahle. Uthatha kancane. Empeleni kahlahla uzenza intwala wena ugijima ekhanda wena. Okurong ukuthi mina baba Amahle. Angiqondi lento yakho, uyichaze la. Ungitshela ukuthi ulalile nomfowethu. Eqaleni wenza isilimo uthulalile kanye naye. Kwavela uAmahle. Kade utheni lale ngecondom. Yayibona ukuthi ungenza isilimo? Ba Amahle. Ulale kanye naye ngecondom. Usekukhona uAmahle manje. Usuzaba nawe ukugqiba amahlazi akho. Ukugqiba amahlazi akho. La ukuthi ulale nomfowethu wena ngikhona mina. Yabona ukuthi kahle kahle ungichamela. Nawe ulalile nabanye abantu besifazane ngikhona. Ubabonile? Bekuyini Ubabonile? Bengiqeda kumtshelana sisi. Bengiqeda kumtshelana sisi ngoba ngiyasho ukuthi ukuze kufike lapho nawe ba Amahle ngitholene efonini yakho angithi ayinomuntu oyedwa umuntu wesifazane ayinoyedwa umuntu wesifazane ungangilokothi mina ayinoyedwa umuntu wesifazane abantu besifazane okurong ukuthi mina baba Amahle ngiyakutshela okurong ukuthi mina ngikwazi ukufihla imfihlo yami ngiyakwazi ukuthi ngikutshele hayi ukuthi uyindoda ukuthi angifuni uzenze ngcono Ngicela nibuye nihlale phansi. Angifuni uzenze ngcono kodwa nawe angifuni uzenze ngcono hawu kahle ba Amahle hayi hawu ungangilokothi wena kuthandaza lo phamsi izandla zokwenza thina amadlozi wakho nihambe naye la ngithi ufike naye ezongitshelela amasimba engitshenayo wena maka Amahle wena ngiwangivuka nawe yonke leminyaka ngizama ngenzani uphilela uvuka nami uwa nami uvuka nabanye abantu besifazane embhedeni nawe nami lithi kuwe aboma usuka la nalo dodo wakho naleno lezibomvu uthatha lengane yakho nomfowethu niyahamba lapha emzini kababa nami ngizohamba ngekini ngizoyilanda nomquba wazo uyilandela umquba wazo hawu ngeke vele ngoba nayo le bekeka mfowethu asikho isidingo salo okay asikho isidingo salo lezo nkomo ke zahlawula Amahle angitho Amahle bakini so nje ngicela ukuthi sihloniphe ngicela sihloniphe sihlale phansi baba Amahle ngicela sihloniphe sihlale phansi Ngiyacela. awuyiphathe kahle ziphathe kahle ba Amahle ziphathe kahle ngikhulisa ingane ngithwele kanzima ngiwangivuka eyakini kwaleyo ngane hlala phansi ngixolise ngiqede ba Amahle
Babukeli sesibuyile, we had to take a break njengoba nibonile ukuthi imoya ibisiphezulu kakhulu. I-wave nami bese ngiyibambe ngezandla zombili ngibona ukuthi hey konake nakho kuzovela amahlazo live on camera. Imoya isingconywana ngingasho njalo. Nosihle? Dad. Bheki. Angisuye umuntu osebenza ngomoya, buza yena lo, ngazi umoya unjani, uyazi umoya uthi kanjani. Kanti ngiyisayo nini mina manje Mina ngiyabhula. ngisayo lezobuza mina ukuthi umoya unjani. Kahle, kahle. Ngithe behave yourself mdala mawungaka. Hawa ngaya malume wena. Ngizokubamba ngudedele ngalezi Kazo mina ngakubambani mina. uthi wangibambe efoni usho njalo. Ngakubamba efonini ngeke ngakubamba ngakudedele. Kahle ba amahle. Wawuzobe unginiko ba? Baba amahle. Baba amahle. Kuphi khona? Baba wena ubuzonginikwa ba? Awungiqale manje. Ubuzonginikwa ubani? Ngiqale manje doti khani uzobona. Wena ubuzonginikwa ubani? Ilezi izandla zami. Hayi ngithule sesiside isikhathi ngithule ba amahle. Hlukana nami nawe. Wena ke hlukana nami. Wona amazwi wakho mfazi. Indoda. Ngiyaxolisa ba amahle. Angiyimisele ngokukhuphula umoya ngiyaxolisa. Kodwa nje ba amahle. Nawe izinto zenza kimi. Ngoba naku ngiwumuntu wesifazane ba amahle. Kumele ungenze njena wena ngithule mina. Hayi. Wena kufanele ulale nomfowethu. Akufanele kwaba yiphutha ba amahle ngishilo. Uhlala namphathi ungitshela ukuthi wenzakalani. Ba amahle ngangizokutholaphi? Uhambile unyaka wonke unyaka. Ngangizokutholaphi? Ngizokutshela lokho. Ngitholaphi sonke isikhathi ngifakele imali. Baba amahle uqalile ungitshela ngemali. Ingane kamfowethu. Uqalile ungitshela ngemali. Imali ngiyakutshela ukuthi imali ayigibeli nami empedeni. Ayifudumeza imali empedeni. Ogibela nami empedeni mfowethu. Ngitshela lokho uyifunelani imali kimi? Ben Mfowethu bekunika konke kade ukufuna. Imali akithi ayikwenzela lutho wena. Ingane ikhuliswa umfowethu. Ingane ibikhule ekamereni lade ngijojana khona nomfowethu. kanti ungijosha njalo. Ubekwenza Angishilo ngathi kwakuyiphutha ba amahle. Angithe wena wawungabuyi amahle bese ungifaka amazwi emlonyeni. Musuku ungifaka amazwi emlonyeni. Ovinjwe yini? Ilezi zifo lezi ezavimba izwe lonke ngeke ngikwazi ukuze. Lezi ingane eziwu10 mhlawumbe ongifihlela zona. Mhlawumbe nezingane nje kwanawa ngeke ngize ngikwazi. Ezothi nawe le yodwa enginayo uthi kamfowethu. Shutha ngingangane mina nawe. Ngoba nakho ungakwazi ukwenza ingane Baba amahle kusesengowakho. Sesengowakho amahle. So owami noma wafowethu. Uyazizwa ukuthi uthini kimi? Khona kahle usangene la ekhanda lakho. Khona ukuduma la ekhanda lakho. Kuduma wena baba amahle. Ngicela ngithehlukana nami wena. Sengicela ukuthi sigoqe manje uhlelo. Kugoqwa inguboni le wena ungalokhu ngibiza ngobaba amahle. Ngizothi amahle ingane yamfowethu. Ba amahle. Sisekuphi isidingo sokuthi ungibize? Ngizokuthela ngalamanzi lawa. Ngoba vele udinga ukugeza uncolile wena. Ucela la ekhaya ukuthi size sizokusiza. Ngisho isamba naliboli kanje. Ukhohlakele kabi wena. Baba Yazi umhlobo. ngisho masipala ubengeke uqoqa udodo nje. Sesiyacela abantu ukuthi usiphe isikhathi Ngeke ucele mina cela lo muntu wakho ofike naye nalamakamera. uthuli yena uthuli wena okhulumayo njengamanje. Yena usethuli. Angithi ngithe nizokhulumelana wathi ukukhuluma mina athi ngithe nizokhulumelana. Sesicela ukugoqa njengamanje baba. Goqa naye hayi nami ayikho into engizoyigoqa mina. Siyabonga. Nosihle. Yebo dadewethu. Wena ubusicela ukuthi size la ekhaya sizokusiza sifikile. Nangibaba kwakho isimo sibheke phezulu njengamanje. Kwakhe lo. Unobaba wakwakhe umfowethu. Isimo sibheke phezulu njengamanje uyabona nawe ukuthi akukuhle neze mhlambe uzizwa kanjani njengamanje inqubekela phambili ithini from iside lakho ngokubuka kwakho la esimi khona nangokwesifiso obunaso. Dadewethu. Ngiyasibona isimo ukuthi sithanda ukuba manzonzo. Kodwa mina ngokwami angithanda ukulahlekelwa umyeni wami. Ngithanda siqhubekele phambili nomshado wethu. Silungise zonke izinkinga. Kwakhona lokho bengihleli nakho ngaphakathi mina ngangakubuza ba amahle. Baba amahle. Ngifisa ukuthi sixazulule. Siqhubekele phambili nomshado wethu. Amahle hayi nami. Angithi baba amahle umfowethu. Kwenzela kangcono yena. Uzoxazulula uzoshada naye. Uzumtshela kaze uzoyithatha bizona lezo nkomo ngoba ngizoyilanda lezi akini nomquba wazo. Babukele emakhaya sengicela ukugoqa sisi. Siyacela.
Babukeli niyabona kubi ayi kancane usisi uNosihle ubeze ngodaba lokuzobika njengoba benizwele nabona konke okwenzakalile ubaba wekhaya ayi impela akezwa mshini akayizwa le ndaba engicabanga ukuthi vele bekuyinto ebilindelekile odabeni olufana njengalolu. Ngiyacabanga ukuthi into vele le ebilindelekile ukuthi ingase yenzeke. Asazi ukuthi inqubekela phambili yabo izothini njengamanje, bazomisa kanjani. Ngisaba ngisho kumbuzo baba nokumnika ithuba lokuthi aphawule ngoba manje uzodlubulundela hlampe baba khona ukuphawula ukhona baba ukuphawula onakho mhlampe ofisa ukudlulisa ngesimo sobudlelwane beni nenqubekela phambili. Ngidlulisa lutho vala nalamakhamera khona ihambe naye lo yeke umfowethu ahlukane phansi nami. Nizele babukele emakhaya sizozama ukuthi siqhubeke sixhumane nabo size ukuthi kuhamba kanjani kuyalunga yini. Sizoxhumana nalo ozobe evuma ukuxhumana nathi akekho umuntu esomphoqa ukuthi sikhulume naye. Siyabonga kakhulu ukuthi nihlale nathi ohlelweni lethu izithandani enilethelwe iReal TV1. Siyathemba ukuthi nangohlelo lethu olulandelayo nizobe ninathi njengoba siqhubeka sisiza abantu abaneyinkinga othandweni. Siyabonga.